Siyabonga futhi balaleli sisakhona egumbini labantu besifazane. Sizoqhubeka nayo ukudingida indaba yokuhlala nomuntu isikhathi eside ngakulobolile. Ekulobolile ngakushada. Ulobolile. Akasangishadi. Uthe ngilobola. Utheni le eyenza ukuthi mina ngihambe ngiyohlala ekhaya? Noma ungilobolile then ngihleli kubo emzini noma ngihleli ekhaya lami. Uhleli naye kubo. So kunezathu azenza ukuthi mangibe angifike ngingakashadi la ekhaya. It can be anything, it can be any reason. Mina ngifuna ngiyibambe kuthini yini uthi uqeda ukulahlekelwa unkosikazi ufuna ukureplace. Surely awujwayele ukuhlala wedwa unefear uyindoda nje engazi nothi ibhodi izolisa kanjani eziko. Okwesibili ekhaya kunezingane mhlawumbe eshiwe uyena lo nkosikazi kufanele zinakekelwe. Onje umuntu angithi uzovala isikhali yabo uma ufuna into ezovala isikhali phela uzoyifuna ibe la iduzane. But another point ebeliraisile I think uShiba if not wena mamkhulu yile lokuthi umona wokufuna ukugcina ula noma ngabe umuntu engayimisele ngawo kungaba futhi esinye isizathu esikwenza ukuthi uzohlala lapha lezoqinisekisa ukuthi hayi wo wakhe ngoba mhlawumbe imbanga iziningi ubona segijima nje eyokulobola. Uyabona so kungaba inoma esiphi isizathu okuwukuthi ukuthi lo sisi lo ngiyamajina ukuthi wavuma ngoba nakho emtshelile ukuthi sengingedwa phela manje ekhaya nezingane. Uyacabanga ukuthi mangabe ngiqaba manje mhlambe sengenzeka athole omunye umuntu ahambe ayofaka omunye. So manje nami ngivuma ngoba nakho Nkosi yami uyedwa kufanele ngihambe ngiyohlala naye. Futhi ukuthembisile phela ukuthi uzokushada. Ayi impela Thembisile the fact ukuthi ukwazela ukuthi ahamba ekhaya ayokulobola nawe ngabona phela kushuthi lo kusho muntu ukuthi serious. ngoba futhi kade mhlambe sathandana naye. Yeah. Enye into kwathina siba ne pressure nje sabantu besifazane. From same pressure exactly same pressure efakwa kwathina sifuna ukuyodlala ukuba uAaron Mkwena siba ama defender. Kwamina ngikho happy ngokuthi umuntu wami engilobolile I-trust i-problem. Kwamina ngivuma ukuhlala ekhaya uhleli wedwa lapho awunankosikazi vele okugadila ngithi awunankosikazi mina inkosikazi wakho. So nami nginayo ukuthi nami ngifuna ukuyoclaim indawo yami phela my territory kucaca ukuthi khona mina la because angifuni ukuvula isikhala ukuthi kungena abanye abantu and indlela ongene ngayo mostly uyavamisa ukusaba nawe njengoba ethe phuma nje mhlawumbe bengijola khona unkosikazi yazi unembeza awukazi ulenza iphutha uyafika wokuthi what if njengoba ekwazile ukuthi gibe khona kukhona unkosikazi nami ngizosikhona kube khona omunye so nawe ufuna ukuyofaka uthixo mina ayiso yisho ukuthi bekade echazile ukuthi udivosile noma unkosikazi uhambile ngoba uma ukuthi udivosile idivorce yakhe isi-true yini sekusike mina ke Matotele sengiyongena lapha yana lendlu lena ishiwe kuyena noma indlu lekuseyankosikazi. Mama ziningi izinto nami ezenza ngashadi engeza ukuthi akangashadi ngoba mhlawumbe ayikabi true divorce mina sengiyangena manje ngoba akangitshelanga mhlawumbe kubanje uma ukuthi unkosikazi ushonile uthe eshona unkosikazi phijiji usuletha mina okay uyakusho lonto uyakusho kona kwa umsebenzi ke kwa izinto zankosikazi ke bese zenziwe yini la ekhaya njengoba nakho sengena mina manje yini mina ke ngingawusabi unkosikazi like indlu yomunye unkosikazi ukuthi uthe nje esekuhlaza lapha nango mina so ngaphakathi ngeqhude nje abantu besifazana abanendaba yeah that's true that's true ngitshela that's true bayakwenza lo oshonile kona semsamo omunye ke uzeza zokhalisa yes awusabi omunye uyeza zokhalisa abe khona la jabula phela nangumyeni ngishonile siyasukisa ncenza siyeza sobona siyakhala somnikeza support isizobona no soke sikhona vele ngomncane
Cha ngisho ukuthi sizobona nje Yeah. before Sis- so abantu besifazana abanye abanendaba Abanendaba as long as kancane. bathole le ndaba ayifunayo nabantu besilisa abanye abanendaba ngoba nayo zelele futhi usahloniphe lo Uyazi lento kodwa abanendaba nabo abantu nje abantu abanendaba basuke mabethole lento umuntu Shuthi umuntu ayifunayo ubheka ukuthi akabesabana yena ndaba abanendaba. yes ukuthi uyazi lento kwenzakalani ingikhumbuza into eyashiwo ubaba wami kumina. Ethi uma ushada obheka indoda le ozoyishada. One uma ukuthi ishonelwe unkosikazi. I won't advise you ukuthi uhambe uyoba number 2 unkosikazi ebeshonile. Ngoba lo nkosikazi lo waya ushonele ndoda imthanda unkosikazi wayo. Yeah. Rada uye koshada ube second wife ephila unkosikazi ngoba uneshow yokuthi laba bantu bahlukene basathandana. So how much more ke manje sengiyalana ke manje sengingenile mhlawumbe unkosikazi ke ushonile sengiza ke uthi ngeke uzokuthola ngenilanga uyokutshela nje ukuthi uma sibanibani mina wayengiphekela kanje uzogqilaza mntanami uzokwenza lokho uzofuna uvusa unkosikazi wakho ofile kanti unkosikazi wakhe ushonile phelile ngaye. So nabo abantu obaba asuke beshonele abangashintshi lo ozayo phela manje ukuthi bamenze ukuthi bamfanise nalona Ofuthi Oba kade yes. umuntu ufuna i-replacement. Umuntu akakuthatha for who you are. Umuntu uyayazi into ebeyimsebenzela therefore ufuna yona. Omunye akahilile kwama mistakes ufuna ukuzocorrect ama mistakes mhlambe ngawe. We understand? So for the sake of helping umuntu manje oku situation is either lotsholiwe ukuthi aye yini ngohlala ngoba kumthelela nako kakhulu ukuyohlala nomuntu ningaqedile izinto ekumele azenze ngoba uyakufunda ukuthi ungubani abone ukuthi angalokwane angasaqhubeka nalomuntu sengiyamazi ubani impilo yami yonke ngiready ukuphila nomuntu onje kanti mawuhleli kini yingakho kuqala Thobile kwakuthiwa ungayi kohlala emzini ungakashadi ngoba uzoya lapha abanye bagcina bebuyile bengazange bashade ngoba uhambile wohlala ngezizathu ebadeshiwe indoda uma sekulapha yana sekusasa ngokuthi nje vele wena usushadile I mean usuhlele ekhaya usujwayele vele yini le ezomphusha ezomlangazelela ukuthi woza la ngoba vele nje usehlena ndaba nawe futhi awusenandaba usukhohliwe and uma sulana wena isidingo zohlezi ziba zinika wena uzibona qala futhi I believe mhlawumbe ngezinto ekwakuthiwa abantu abadala bathi noma ngathiwa usulojoliwe ungaye ekitchen ukuyopheka ngoba phela izandla zavele zemizi yabantu azifani thi ungangeni ekitchen okay noma windomi yes ungangeni until uthathwe like kahle uyintombi mawungakangeniswa la ekhamba komthetho basically so awasikwazi ukubalekela lokho and indlela yokuphinde emuva isalula uyafuna wena ukuzoziveza your true colors shuthi noma ngathi usulojoliwe kodwa usafana nentombi ngoba okanye I think usisi lo ufuna abhekisise indlela angena ngayo ukuthi yayi true yini yonke into eyisobala yini ambuze athi go back zathu zakho kwakuyini makuthi kanti yini eshintshile manje why ungasasheshi manje sekwenzeka leni uzothi uyambuza nje uzophendula senjahile phela manje uzosho ukuthi anginankinga mina kodwa phela ukuthi nje angijahanga uzokajahi kuzebenini ibuyele pointini lokuthi ke Shibase ila sekufanele ko umtshele ukuthi okay it's clear ukuthi awukho ready angiphinde ekhaya ngiyohlala ekhaya ngizobuya I feel like ngiyacontribute nami ekulibaleni kwakho ukushaya ngoba ngila mhlawumbe you will see a need mawungangiboni phambili kwakho mhlawumbe uzoqala ukwazi nokucabanga ukuthi uyangifuna ngempela yini ngoba njengoba ngiphambi kwakho mhlawumbe sewurelaxiswa ukuthi awusazi noma uyangifuna noma ungifuni sekuyafana nje ngiwusisi wakho sengihlala nawe and mase nhlasikhathi sivele phela uphenduka usisi wakhe I think nje she must go back home she must make herself clear to him ukuthi mina ngazoganela ukushada ngibe unkosikazi angikwazi ukuhlala ngiyintombi
if kuwukuthi wena uzimisele ngokuthi ngibe intombi forever angiyoba intombi ihlele ekhaya Uthi ke lokho awucabangi manje ngalesikhathi ngoba sokuvalekile. Into so usaba ngathi abantu bazothini abantu abakwenzi lokho Thobile. Umuntu uyahamba ufika ngene lapha ya ahlale a-relax kube yikwakhe. Lonto icabanga ngabe seneyinkinga eziningi yeah emzini wakhe lapho la kulo mqomo sakugana ukuthi hayibo khase ngixakeka kangaka. Phela mina ngishadile mina la ngizoke ngimbuze lokuthi ithini Kodwa into makusamnandi. engaba- ngoba ngimbekezele kodwa makusamnandi akacabangi okay lokho. right Kodwa njengamanje usisi lo akathathe isinqumo. Uyazi na exactly ukuthi wangena kanjani kwakwenzakaleni is either kudivorciwe noma kushadiwe noma ngabe isiphi. Uma sebona nje usehlale it's enough. Akathathe into zakhe agoduke uzomlanda. Angeke ngeke uphele unyaka egodukile uma ukuthi ngempela bekade ezimisele ukuthi ashade. Izobe icaca ukuthi kuyakala. ngoba uyachaza phela uthi Kodwa naye mengene ngokuthi Ingakho ngithi akathathe i-decision. Kuba ukuthi la unkosikazi ukhona uhlukene nomyeni. Mhlambe isizathu ngaba uyena. Okwagcina kholele kuthina zaphume lo. So ngoba naka isizathu sokuba uyena. Ngiyamthanda kodwa ukumthanda kwami kuhamba kufikile. Akuhambi kuze kufike ekutheni ngifuna abe unkosikazi wami. Alright eyisancane. Ngithathe ufunze wangilobola-ke. Ngithathe ngikhona-ke manje. Ngeke uzithathe okusala ngeke uzishade. Ngiyeke phela ngiphinde emuva ekhaya. Ngiyeke ngigoduke. Angithi manje inkinga ileyo ukuthi ke uzudecide lokho ngoba naku isimo inkinga ezivukayo lapho uhleli Aziwe kakhulu izinkinga la ukuthi ukuze hayi usisi agoduke. ngaze ngashadile ngaze ngabhekana nenkinga i-solution naye yokuthi usisi Usiza agoduke. akaqale phansi akhulume naye umyeni wakhe ngabuyele emuva abuyele emuva akhulume naye athole ukuthi yini isizathu yes kodwa kubukeke Aphinde- umuntu And kakhulu akudimande futhi manje. aphinda ngichazele i-importance yokuthi kuqhutshekwe and into ebhlungu mangabe sewuganele ungashada uba ihlala it's not about ukuthi abantu bathini kodwa ukwazi ukuthi ungangilobola kuphele u10 years imali khona wesiphathi kungeve ukuthi siswela amaningi Asenasenkantolo yesiyobhala. akwenzeke okukodwa so Lutho nje. if kuwukuthi usisi noma whosoever omunye ekhaya onenkinga efanayo nekadadewethu noma ecishe ifane ake uqale phansi futhi ulihlole ukuthi ufunani if kuwukuthi lento ihlelo uyayibothi iyakuphilisa asikwazi ukuthi sikudecide but if kuwukuthi uyabona ukuthi lento ihleli ayikuphilisi iyakugulisa ayinampilo and ufuna ukuthi iqhubeke and uqhubeke neqiniso ube real to yourself because when you go back home it's either lo muntu uzoqhubeka nawe akusheshisa zokulobola noma mhlawumbe uvalile isikhala somunye ofuna ukungena uyothi uyezwa njengabophela namasonto sekufikile omunye again iqiniso libhlungu kwamkela kunzima kodwa kungcono iqiniso kunokuhlala emangeni siyabonga kakhulu umbukele ekhaya ukuthi usijoine kwigumbi lamakhosikazi sokubona kwi-episode elandelayo.